Ngiyanibingelela kumagumbi amanomhlaba. Ngiyabingelela abantwana bamakhosi, abantwana bey'ndlondlo. Yindlondlo le ekhulumayo, umntwana wamakhehla. Sanibonani. Namhlanje ngiza nendaba yesibongo. Isibongo. Kahle kahle isibongo siwumsamo wakini. Siphinde futhi sibe umsamo wakho. So ngizokhuluma ngayo-ke indaba yesibongo namhlanje ngoba iyona ethanda ukuba nenkinga kakhulu ey'ndleleni zethu esiyihambayo, endleleni yethu kamoya. Uma ngabe ulungisa ngey'ndaba zakamoya, ulungisa ekhaya la uzalwa khona. Uma ngithi ekhaya la uzalwa khona, kungenzeka uthi ungumntwana ozale ekhabo baba, ungumntwana ozale ekhabo mama, ungumntwana ozaleke noma kanjani ozaleke ngakho. Kodwa ofanele ukwazi ukuthi uma ngabe uwumntwana owazalelwe ekhaya ekhabo ma wakho, kusho ukuthi ungumntwana womalume. Ma uwumntwana womalume, zonke izinto zakho ozozenza uzenzele ekhaya kubo kama wakho komalume. Kungenzeka ukuthi ukhula ungahlali khona, ukhula uhlala khabo baba wakho noma ukhula uhlala kuphi, kodwa kusalayo uma usofanele ulungise iy'ndaba zakho, uzolungisa ekhaya ekhabo ma wakho. Kanjani? Uma ngabe nje kakhulukazi uhamba nabantu namathonga, ngalesikhathi sebefuna ubalungisela, ngithi lamathonga uhamba nawo awuwakhona ekhabo ma wakho ngoba uzalelwe ekhabo mama, uyingane yomalume. Uhamba nalawo mathonga-ke, futhi awuhambi namathonga wonke. Yingakho ngithe isibongo, ngase ngithi umsamo wakini, ngase ngiphinde ngithi umsamo wakho. Usho kona ukuthi kulawo mathonga lawo akini, kuleso sibongo sakhabo ma wakho ozalelwe khona, uma wakhe engashadanga nobaba wakho, ilawo mathonga lawo ohamba nawo. Kuwo wonke lawo mathonga kukhona lawa abekelwe wena ukuthi lawa azohamba nawe. Angithi yilapho-ke sekuhluka khona ukuthi lapho kukhona umsamo wakini, lapho futhi kukhona umsamo wakho. Uma ngabe uzokuthiwa ulungisa umsamo wakini, yilapho uyolungisa khona futhi lapho khabo mama. Makuthiwa ulungisa umsamo wakho umnandi ngoba la uhamba khona ukhona. Ke sithi uqashile usemqashweni, ukuphi nakuphi, yilapho othi uma uguqa khona ngedolo, yilapho othi uma ngabe ubiza ogogo nomkhulu kusabele laba ababambiswa wena, abanikezwa wena ukuthi laba bayohamba nawe impilo yakho yonke. Ngiyacabanga lapho ukuthi siyakwazi-ke manje ukuhlukanisa umsamo wasekhaya nomsamo wakho. Kodwa uma ngabe kuthiwa uyofuna ukulungisa, ake sithi izinto ey'ningi ekufanele mawuyilungise zikufuna ukuthi manje ngoba uyaqala uyalungisa, usazofanele bakutshele ukuthi lungisa lokhu ekhaya, lungisa lokhu ekhaya. Kungenzeka ube namaphupho amaningi ngoba nakhona uzoba namaphupho. Uma ngabe nje kuwukuthi bafuna ukukukhombisa kahle kahle i-direction ukuthi wena uphethwe amathonga aliphi ikhaya, bazokwazi ukukukhombisa, kodwa ngaleso sikhathi wena ngeke uzubone. Ngoba nje into kakhulu ukuthi noma ngabe kuthiwa ekhaya khona umalume, noma ngabe kuthiwa khona ubhuti othile okhona, kodwa izazi ukuthi izinto zakho uzoyilungisa khona. Ake sihlukanise kanje. Ake sithi uma wakho uthola abantwana nje, unithole nonke noba u-4, wanitholela ekhaya kubo, kodwa mhlampe waselotsholwa after, washada after, wasehamba nani, nisengabantwana basekhabo mama njalo, nisengabantwana bakomalume. Okuyothi noma nihleli emzini kama wenu lapha ashade khona nobaba wenu, kodwa mafune nilungise iy'ndaba zakamoya, nizoya le ekhabo mama lapho eniyolungisa khona. Kwesinye isikhathi kwenzeka ukuthi kungenzeka ukuthi mhlawumbe abazali bakho bashadile. Kwase kwenzeka-ke inkinga ethizeni, wasutholakala
phakathi emshadweni kodwa ungasiyona owakulelo khaya. Nakhona lapho ispirit sizokudirector ukuthi lungisa kanjani inkinga zakho nalezi ndaba zakho uzoyilungisa, ngoba zikhona ezinye izinto esike sikhale ngazo sithi ukuba ngizalekanga kanje, ukuba ngizalekanga kanje, ukube ngakanje. Ungabe usakhala, ngoba angithi ukuzalwa komuntu, ukuze mina ngizalwe mina nawe, kwakhuluma amaZulu avumelana namathonga. Amathonga avumelana namathonga akwaloya muzi wena owatholwa khona. So singakhali ngoba sizofezekisa inhloso noma injongo yabo yokuthi why wena ula emhlabeni, ukuthi uzaleke kanjani. Asikhiphene emakhanda lokho, ngoba kuyenzeka kuthola ukuthi wena uyitshela ukuthi uzothola iy'ngane zala ekhaya zonke lapho oshade khona, or wena ubuyimisela ukuthi uthole iy'ngane zomuntu oyedwa zonke. Uzokwenza njani uma ikushiya? Uzokwenza njani uma yenzani? That is why kufuneka sinake ukuthi ngizalele ekhabo mama. Let me appreciate ulokho ukuthi ngizolungisa iy'ndaba zami zakomalume. Amathonga angiphetha wakomalume. Izinto zonke zidinga ukuthi thina siqale si-accepte kuqala. Mhlawumbe kwesinye isikhathi nje wazalelwa ekhaya, uma wakho wakutholela ekhaya, wasethola omunye umuntu ngoba ehlukene nobaba wakho, kodwa mayeseshada washada nawe, wahamba nawe waya kuloyo muzi. Namhlanje ungumntwana wamathonga, afuna manje uqala umsebenzi wabo. Uzokwenze njani? Kufanele uhambe uye ekhabo mama, lapho uzokwenza khona zonke izinto ofanele uzenze. Lokho abakuthuma kona ukuthi kwenze uzokwenza ekhabo mama. Lokho abathi kwenze silungisele ukuthi uzokwenzela ekhabo mama, ngoba bayaziveza kona. Kwesinye isikhathi omama abanye abathandi mangabe iy'ngane seyiqala zilungisa izinto zibuyela emumva. Kufanele sidedele inhliziyo. Sidedele inhliziyo. Labantwana laba esibazeleyo akusibona bethu, sibaphiwe ngamathonga. Amathonga akhulume nomdali, kwakhulunywa kaqedwa ukuthi nanga umntwana ozosisiza sikhiphe emaketangini, azosikhipha la sicindezelwe khona, azosihlambulula sigeze sibe bahle. So checka nje kahle ukuthi uzalelwe kanjani, uzalelwe kuphi, kanjani, bese uyalungisa ngendlela efanelekile. Khabo mama alisekho ikhaya, sekwaphela ikhaya, buza kumathonga ukuthi ngenze njani manje, ngoba ekhaya vele akusekho lutho. Mhlambe baphela abantu, kuyenzeka kube khona indawo la kuphela khona abantu, kuphele khona umuzi, kuthiwa nje akusekho muntu, mhlambe ngenhlanhla wena kuphela osele. Nakhona bazokwazi ukukudirector ukuthi uzolungisa kanjani, ngoba labantu abakuphethe abahamba nawo amathonga afisa ukulungiselwa. Kungenzeka mhlawumbe ake sikhulume nje sithi mhlawumbe lo muntu ohamba naye okuyena yena ophambili, okuyena yena esikubiza masithi gogo noma sithi mkhulu sike sibize yena, mhlawumbe wahambe namaqene ezinto ey'ningi azenzile emhlabeni, usefuna manje wena ukuthi uyomlungisela. Noma sithi kanje umsamo wakini bayakukhombisa ngamaphupho ukuthi umsamo wakini ungcolile, angeke uzulungisele bona kuqala, uzolungisa loya msamo nabo laba bahlangene bonke khona, bayifamily laphaya. Kufanele ulungise umsamo, ulungise ini. Zikhona izinto ezinjalo. Ngisazoba nayo ividiyo elandelayo ekhuluma ngomsamo ongcolile, ekhuluma ngomsamo wasekhaya, ekhuluma ngani. Okwamanje bengisakhuluma ngesibongo ngenzela ukuthi u-understand ukuthi isibongo siwumsamo wakho, siwumsamo wasekhaya kini. Lapha ekhaya kini lapho uthi mawufika khona ucele umuntu ozokwenzela izinto. Kukhona omalume, kukhona obani laba bazokushunqisela impepho, mhlambe kufuneke bakwenzela izinto ezithile, kufuneka usondele uzolungisa. Ngithi siyalungisa kule ndlela. Bese kuthi umsamo wakho yila uyishunqisela wena khona impepho emqashweni la ukhona, noma kukuphi nakuphi la uhleli khona. Uyakwazi ukushunqisa impepho, ukhulume namathonga ahamba nawe. Kodwa lamathonga ahamba nawe understanda ukuthi awakulela khaya esithi uzaleke kulo. That is why isikhathi esiningi bazokuqalisa mhlambe bafuna ukulungisa umsamo,
mhlampe ngenzeka kuba namaphupha akhombisayo lapho ukuthi sesidinga ukuthi kwawena maybe njengoba uzelwe nje kuleso sibongo ngenzeka imbeleko awuyenzanga. Uyabona, bazoza kuwe beze kubonisa ukuthi sidinga imbeleko, sidinga ini, kodwa bazoza namaphupho bekubonise. Yabona nje mina kwelami iphupho bangibuza kahle bathi ngiyababona labo gogo engihamba nabo nalabo mkhulu, kodwa mangibabingelela bavele bathi hey wakwabani wena. Ngathi ngathula ngamangala ngababheka ngathi nayibo bangibuza kanjani isibongo ukuthi ngwakwaba, asiyikhulumisa iy'ngane esingazazi. Hawu, ngavuka ekuseni ngaphahla ngabuza ukuthi hayibo kwenze njani. Ngabona benginika impahla okwakufanele ngiyokwenza ngayo imbeleko, ngoba ngase ngikhalile kubona ukuthi uma ngabe nithi nifuna imbeleko anginayo imali yokuthi ngihlabe imbuzi ngenzeni, anginalutho njengoba nazi ukuthi le jeni ithi masihamba siyihamba siphelelwa yikho konke esinakho. Kwesinye isikhathi uzungabi namali yokuthi ungathenga ngisho yazi into encane le ikhandlela, ungabi nayo imali, ungabi nayo ukuthenga umentshisi. So ngababikela ukuthi anginayo imali, baqhamuka bona sebengivezela ukuthi nayi inkukhu ongabambisa ngayo, awusho ukuthi ngenza imbeleko ukuthi ngiyabambisa. Bese ukuthi mawusunayo-ke imali usuyahamba ufake isiphandla wenze konke, kodwa lokho kubambisa mina kwangisiza ngoba bona kimina bathi angibambise. So izinto zami zaqala zaqhubeka. Sengisho ukuthi mntana ethongo ungaduki impela mntwana wey'ndlondlo, ungaduki. Bazokutshela bakuphi i-direction, kodwa into number 1 ofuneke mawuyazi isibongo. Zazi ukuthi uzalelwe ekhabo mama, uma wakho bengashadile izinto zakho zibhilonge ekhabo mama. Zazi ukuthi washada umama nobaba bashada, kodwa basitholele ekhaya sonke mhlawumbe siba u4 satholele ekhaya, mhlawumbe siba u3 esatholele ekhaya, uwashada sesikhona, ubhilonge ekhabo mama. Into zakho uzozenzela khona, akusho ukuthi uzobuyiselwa khabo mama kuthiwa uhlala khona. No, wenzela ukulungisa lokho okulungisayo ngoba bayazi vele ukuthi kushadiwe, bayazi ukuthi bayawamukela umshado kamama nobaba wakho. Mhlawumbe utholeke ngenye indlela ukuthi kanjena ziningi indlela esizalwa ngazo, ziningi indlela esifika ngazo emhlabeni, and ziningi indlela uNkulunkulu akhuluma amathonga mayecela kuNkulunkulu ukuthi sicela ukukhululwa kulezi zono esinazo, sicela ukukhululwa kulobu umnyama esihleli kubona, sicela ukukhululwa mhlawumbe kwakuney'thwalo la ekhaya, sicela ukukhululwa mhlawumbe khona wayehamba ethakatha, sicela ukukhululwa. Bese ngelinye ilanga uNkulunkulu bese ebalalela abathumelela umntwana wenzuza. Uzalwe kanjalo-ke ukuthi avele aphiwe nje lesi sipho, uzolungisa zonke izinto. Njengoba uzolungisa, qala ulungise kuwe, qala ulungise ngesibongo sakho, zenzele konke kahle, ayikho into eyinkinga. Uma ngabe unga-understand okunye, buza umzali wakho, ubuze ukuthi mina kukhona engikubonayo emaphusheni okunje kanje. Uma wakho uzokhuluma nawe akutshela iqiniso kuyilona lona. Uma ngabe futhi engakutsheli, bazokutshela bona iqiniso ngoba bahabantu abasemaqinisweni. Especially nje uma uhamba nenzuza, izinto zakho ziba simple ngoba kuthi noma sekulukhuni usuguqile ngedolo uncenga unxusa kubona ukuthi angi-understand ngoba angitholi ngisho i-answer, bese bekuvezela i-answer. Kuleyo answer-ke nothisa ukuthi kuthiweni kuwe, bese uyaqala uyalungisa. Ngiyabonga abantwana bendlondlo, sengiyavalelisa. Kumnandi ukuba nani, ngicela ni-like ni-subscribe bese niyakhomenta ngaphansi. Sizodibana ngevidiyo elandelayo. Ngiyabonga.